ngisaba lento ka live. Hey. Bavela phi? Oh, bavela la. Oh, selo 200. 200. Hey. Wait. Ave ngisaba yo live. Hayi. Hayi khona. Ngiyabuya kuye. Athi ke ngibalinde nje ngizol balinde bethu ukuthi kancane. Hey. Sanibona, sanibona bafowethu, sanibona. Okay. Eh ake ngiqale ngikhulume bafowethu eh ngoba senithe ukwanda. Eh eh ulimisile wakanala phansi kulasenkandla. Eh mahlathi amnyama. Kwesikanxuma lesigodi. Eh okay, bathi angiyosiza. Khona bathi angiyosiza. Eh ngiyethemba futhi ukuthi niyangizwa ngiyezwakala ngapho. Eh eh cha bafowethu njengoba kade bengipostile ukuthi ngizoba live eh ngo ngo-8 eh ngixolise ukuthi ngibe late eh ngixolise nje ukuthi ngifike ngalesikhathi khona nami bengisakulungisa okuncane eh nokuthi ke lento ka live angijwayele ukungena kuyona ngoba ey ngiyayesaba kahle kahle eh bafowethu eh ake ngiqale nje ngibonge eh kokuqala ngibonge nje noma ngikhuluma ngento ye ye competition noma ye ye mother of all eh okokuqala nje ngikhuluma ngayo enkundleni njengabo Facebook kanje so sengithi nje namhlanje ake ngize eh ngivele obala ngisondele kubantu eh engathi angizwakali. Uzwa? Ungathi ifoni mhlawumbe ihleli speaker. Mana, uyasithola plan. Abantwana. Oh, okay. Yeah, abantu abangaka ngeke. Okay. Shit. Ubeke kahle nga. Okay. Man, man. Izwa mfowethu. Hayi, ibeka mfowethu bazobiza abazo. Bafowethu ngicela niconfirm ukuthi niyangizwa ngapha ngoba ngoba ilokhuzana khona abakhala ukuthi abangizwa so angazi ngizothi ngiyakhuluma kanti angizwakali yabo. So ngicela ningiconfirm ukuthi ningiconfirmele ukuthi ngiyazwakala yini. Ngiconfirmele bafowethu. Confirmeleni ah ngiyezwakala yini bafowethu? Angizo Ya ngicela bafethu abazongiconfirmela ukuthi ngiyezwakala yini. Okay. Alright, okay, ngathi ngizwakala. Eh okay bafethu, eh kokuqala ke ngikhuluma ngaye ngendaba ye competition ye mother of all since nje yaqala. Eh eh ngicabanga nje iviki lesibili iviki lesibili kuvotwa kuphinde kuphume nemiphumela ekhona. Eh okokuqala nje before ngize mhlambe ngingene kokuningi kakhulu noma kungekuningi kakhulu engizokukhuluma eh ngizoqala nje ngibonge kubo bonke eh, asebengivotelile eh bavota baze bangibeka la sengikhona njengamanje njengoba eh siku number 1 sinamavoti awu 46000 kuya phezulu so ke bafowethu. Bavotile-ke abantu, bakhona nabanye abafuthi sinabo kwi-competition, nabo abavotelwayo, nabo bawatholile amavoti kulabo ababavotelayo. Nabo ngiyababongela futhi ngesingabo. I-competition ihlezi i-competition bafethu, kuba khona owinayo, kuba khona ogcina enganqobanga, but angisazi kahle ngoba lento competition angisazi noma uphuma number 2 khona nokutholayo, akakhona ukutholayo awu number 2, ukuthi angisakhumbuli kahle ngoba na last year ngangikhona kwi competition, but angingenanga ngoba ngake ngayichaza noma isikhathi esiningi ngiye ngikuveze ukuthi iy'ndaba zama competition ngiyazisaba futhi angakayingeneli kakhulu ngoba angicabangi ukuthi mhlambe isikhathi sesifikile uma abantu bengakasho ukuthi mhlawumbe sifuna uLimit kule competition. Lokho kuchaza ukuthi isikhathi asikakafiki, yabo. So last year kwi-Mother of All ngangingekho-ke, so ngagcina ngingakhankasanga. Bawina-ke abawinayo, bagcina benganqobanga ababekhona noma ababe kwi-competition. So yeah, ngizozama nje ukuthi ngikhathule bafethu, ngingankanti. Ngicabanga ukuthi ngike ngaya oKhozini, angisazi bekuyini, kulamaviki adlulile ngiye oKhozini, ngiye kwi-interview. I think i-interview ibingambandakanyi mhlawumbe umculo wamaskandi because oKhozini kunalo kunalolu hlelo lwamaskandi olukhona and then ezinye iy'nhlelo nje ezinye ey'khona. So mina ngibe ngiye kuhlelo luka Mam Dudu Khoza. Ngibuye ngikhohlwe ukuthi libizwa ngani, libizwa ngani. Ya, ujabula ujule, angazi noma ngisho kahle. So ke ngicabanga ukuthi ngithe mangilapha kwagcina sekufika inkulumo ewukuthi uyabuza uMama Dudu Khoza ukuthi ithini indaba yemincintiswano ema competition. Ngayichaza ngokuthi indaba ama competition angikafocus kakhulu kuyona, angikakafuni ukuthi ngigxile kuyona kakhulu ngoba ngikholelwa ukuthi abantu abaningi uma besuke bekuvotelile, mhlambe wagcina ungasawinanga kuleyo competition, baya discourageka noma ngixolisa ukusebenzisa igama lesingisi, mhlawumbe ake ngithi mhlawumbe bafake amanzi emadolweni uma ungasawinanga kuleyo competition kade bekuvotele yabona. So ngayichaza ngaleso simo ukuthi indaba yama competition angakafuni ukuyingena kakhulu ngoba isikhathi esiningi iyabakhathaza abantu abasuke kade bemnawo. Uma sebebona ungawini, bavele bebone njengomuntu oyisihluleki. Nokunye-ke okuyi-reason okwenza ukuthi ngigcine ama-competition ngingafuni ukuwangenela kakhulu, ile ndaba yokuthi kugcina sekuney'vunguvungu ey'ningi, kugcina sekunokukhuluma, sekunokuthukana. Mina ngiyakwesaba-ke bafowethu ukuthukwa, ingakho futhi ngingekho kulokhuzana, ingakho ngingekho emagruphini kamaskandi. Ngake ngasho, angikho kuma-group amaskandi lawa khona amakhulu aphusha umculo wethu singabaculi, angikho kuwona ngoba ngiyazi ukuthi laphana kuningi okwenzakalayo. It's either uyathukwa noma uyanconywa, uyabo. So ukuthuka ngiyakwesaba kakhulu, hhayi ngoba mhlawumbe kuwukuthi kanjani, mhlawumbe uma ngisuke ngingangeni kulawa ama-group lawa amakhulu akhona, ingoba ngempela ngempela angazi noma mhlawumbe ngingayibiza njengomuntu oweak yini, ngoba ngiyashesha ukuthi ngizwele, uyabo. Umuntu uma ezokhuluma into engiyibonayo ukuthi nami iyangilimaza enhliziyweni yami, so leyo nto ingilimaza ongawuba nami ngiye ngingazi ukuthi kahle kahle ngumuntu odalwe kanjani, yabo. So ngalokho iyona into eyazangidecide ukuthi no, ama-competition angizange ukuthi indaba yami ngiyiqhelelanise nawo ngoba kahle kahle ukukhuluma futhi kuyangihlula, angikwazi ukukhuluma. Ngicabanga ukuthi mhlampe 80 or 90% abantu abangaziyo ukuthi khona la kumaskandi ukuthi angivamisile ukutholakala kulezi vumvungu ejwayele ukuba khona kumaskandi ngoba zona ikhona, uyabo. Futhi bayazi abantu ukuthi, oh, ngixolisa bafethu ukwanda kakhulu khona sebekhala ngamadatha abo, yabo. So ngicabanga ukuthi abantu bayazi ukuthi isikhathi esiningi makwade makune-competition ngiba khona, but isikhathi esiningi angikhankasi ngoba ngiyayisaba into yama-competition, iyakhulumisana igcine isikufaka ey'nkulumweni nawe obungaqondile ukuthi ungene kuzona, noma ugcine usufaka emasayidini ngoba kulo mculo esinawo noma nanoma umuphi umculo okhona, nanoma iyiphi i-genre khona emhlabeni, once kwane competition uyakhuluma kukufica endleleni, ngisho ngathiwa ubungakufuni ukukhuluma, yabo. So ingakho ngathi isinqumo sokuthi no, angihoxe kuma competition, yabo. Well ke kwafika isikhathi se mother of all. Uma sifika isikhathi sema isikhathi salomcimbi, kwavotela abantu okumele bebe kwi competition, yabo. Hawu, uma results hawu limit ukhona, yabo. Well ke uma sengikhona kwi competition, uyayibona yini ukuthi uyabona yini ukuthi uma sengipho uma se mhlawumbe uma sengithi mina uma sebengivotelile kahle kahle abantu baba ngifaka kubantu okumele bavotele ukuthi beke competition, uyabona ukuthi mina angisakwazi ukuthi abantu ngibanqabele sebengifakile sebevotile already, yabo. So kwaqala kanjalo ke ke bavota abantu, bavota ngingakaze ngikhankase. Okay, bavota bavota ngendlela ababivota ngayo, aphuma ama results okuqala, yabo, aphuma ama results okuqala, sahlala ku 11k. Ngivotela ke ilabo abangivotelayo, ngezathu zabo ke nabo ukuthi mhlambe bangivotela ngoba kwenze njani, mhlambe ngoba mhlambe bafuna ngiwine, noma ngoba ngikholelwa ukuthi manje sekuyi competition wonke umuntu osuke evotele mhlambe uvotelela ukuthi mhlambe naye awine, futhi naye nama ngicabanga ukuthi sengingabavimba abantu ukuthi yekani ukuvota, yabo, sebeqalile vele ukuvota. Okay, njengoba ngisondela lana ke kini, ngithi bafowethu angizoyendlala kunina nonke lento le, nginibuze njengabantu okuyibona abangithathe bangibeka la ngikhona, bangivotela njengoba ngingu number 1. Ziningi iy'vunguvungu ey'khona ey'nkundleni, vele ihlezi zikhona iy'vunguvungu uma kune competition, uma kuqhathwe abantu abaningi, so zihlezi zikhona iy'vunguvungu. So nje yibo. Okay, sekuthiwa ngiyankanta. Okay, bafowethu, ilala ikhona. Cha bafowethu, ila ngisekuthenini ke bafowethu, ivunguvungu zikhona kahle kahle, izona ivunguvungu ezingilethela ukuthi ngize ngingene ku-live ngizokhuluma nani, njengoba bengichaza ekuqaleni ukuthi sobonisana njengabantu okuyibona abangibekela ngikhona. Ake ngivele nje ngihlale odabeni. Bafowethu, ngenxa yezinkulumo ezikhona nokuthukana okukhona ezinkundleni ngenxa yabaculi abanye abavotelwayo, mhlambe ngathi ake ngithi ngenxa abalandeli abavotela abanye abaculi, mhlambe ikhona okungilethela. Bafowethu, ngicela ukuthi mhlambe ngizwe ngakini ukuthi njengoba kukhona lezi vunguvungu ezikhona, abantu bayazazi, angeke ngize ngilongi, angeke ngize ngilongi ngize ngichaze, yabo. Angifuni ukuthi ngifake amagama abantu enkulumweni yami, futhi nginethemba lokuthi izoziphela ngingaze ngifake igama lamuntu, yabo. So ngicela ukubuza bafethu ukuthi njengoba kukanje, akaze ngikhankasa, akaze ngisho lutho, but ngikule position engikuyona ukuthi ngenze njani kukho konke okwenzakalayo, ngoba ukuthi ngenze njani bafethu labantu abangifonela ababona ukuthi ngi-live. So ngibuza ukuthi bafethu ukuthi ngenze njani kulokhu kulokhu kulokukhuluma okukhona ukuthi bafethu abantu abaye kungifonela abantu kwenze njani. Okay. Bafowethu, okay, umbuzo ubuselana ukuthi ngikhankase yini noma ngiqhubeke yini nokukhankasa uma kukhona iy'vunguvungu ezithi azibe kanje, ngiqhubeke yini nokuyimbandakanya nendaba ye-competition, ngoba mina kahle kahle kuyangehlula ukuthi ngigcine ngikhuluma iy'ndaba ngempela ngempela, iy'ndaba ngempela nami ey'ngaphezu kwamandla ami, yabo, ngoba okunye kwakho uma kusuke sekuney'vunguvungu ey'kanje kusuke sekungaphezu kwamandla ami nami ukuthi, yabo, ngibone ukuthi shuthi kahle kahle, yabo, asikafike esami isikhathi, yabo. Ngizongibekezelela bafethu, ukukhuluma ngikwazi mhlawumbe ngiyankanta, yabona. So yini manje? Ngifaka silent. Oh, okay. So ke ngilapho bafethu ukuthi ngenze njani, ngoba yabona emini ngike ngafikelwa indaba yokuthi bafowethu nginesifiso sokuthi ngiphume kuyo yonke lento, yabo. Kuke kwangifikela ukuthi ngifuna ukuphuma ngoba ngempela ngempela ngoba ngahle kahle angikwazi ukugcina ngikhuluma futhi angikwazi ukuthi ngiphawule ey'ntweni ey'ningi, kuyangehlula lokho. So ngase ngithi angingaqali ngisithathe isinqumo, ake ngiye kubona abalandeli ukuthi bengazise bengitshele ukuthi kahle kahle ikuphi ongikwenze ekumele ngikwenze, ngoba kahle kahle ngiphakathi naphakathi, angizazi ukuthi ngiliphi, yabo, cause abalandeli bavotile bangibeka la ngikhona. Angikwazi futhi ukuthi ngihoxe emcimbini abalandeli sebevotile bamoshe iy'mali zabo. Ngakwelinye i-side futhi khona la nami engibona ukuthi ngiyalimazeka khona ngenxa yenkulumo ezikhona online. So lento le manje ngiphakathi naphakathi, angizazi ukuthi ngiliphi, yabo. Lento izokhoza ukuthi noma kwenzeka mhlawumbe thola ukuthi mhlawumbe kwenzeka, ngisho ukuthi kuzokwenzeka, noma kwenzeka ukuthi mhlawumbe ngiyawina lokho engikuwinayo, ngizokhona kanjani ukuthi ngikujabulele if kukhona ivunguvungu eyikhona, yabo. So ngila bafowethu ukuthi ngenze kanjani, ngifuna ukuthola lapho ukuthi ikuphi kahle kahle okumele ngikwenze, ngoba kuningi okwenzakalayo, kuningi okwenzakalayo. So ngithi angisondele kini njengabantu abangithatha ngingelutho bangibeka la ngikhona ukuthi bafowethu ikuphi okumele ngikwenze, ngoba elokuhoxa ngempela alikho right, angiboni kuwumqondo right lokho ukuthi ngihoxe, but ake ngizwe ngani futhi. Ngicela ukuthi umuntu uma eyikhuluma lento lena ayikhulume ayikhulume ngobuhlakani, ayibuke ngeso lomculo ukuthi mhlawumbe ngoba lento ye mother of all iyadlula yona, iyadlula yona. So uma sesiqhubeka nempilo izoba kanjani uma semina ake sithi nakho sengiwinile ke, mhlawumbe qhubeka mhlawumbe nempilo yomculo kuzoba kanjani, yabo. So ngifuna ukuthola lapho ukuthi bafethu ngenze kanjani, bafethu, ngoba elokhoxa, yes, ngike ngalicabanga lona, but ngabuye ngayikhuza ngathi no, lento angiyibeke kubalandeli kube yibona abazo-decide, yabo. So bafethu ngilapho, ngizocela ukuthi ngifake nombani. So umuntu ozongena bafethu la, umuntu ozongena ngizocela ukuthi agweme ukuthi angalifaki igama lomunye umculi. Umuntu nje ofisa ukuthi angene kulo live, ajoin live sikhulume, ngizocela ukuthi engafaki igama lomculi, but umbono ngizocela ukufaka umuntu ozoba nombono ukuthi ngenze njani, yabo, ngoba elokhoxa, esinqumeni sokhoxa ngakafiki khona, yabo, angakafiki esinqumeni sokhoxa, but ngifuna ukuzwa ngabantu ukuthi ikuphi ekumele ngikwenze, ngoba emqondweni nami eyi kuningi okwenzakalayo. Lona igama lokhoxa lihamba hambe lifike bese ngiyibuza ukuthi pho manje uma ngihoxa abalandeli ngizoyithini indaba yabo laba sebevotile, izobuya kanjani imali yabo, yabo, izobuya kanjani imali yabo? So bafethu ngizocela ukuthi ofuna ukungena, ngizofaka abantu la. Mfethu, bafaka kanjani, bafaka kanjani abantu la? Kumele be-request. Kumele be-request. Okay, bayakwazi ukungena bebe baningi? Ngiyacabanga. Okay. Nalento angiyazi. Eh, shaw approve ma. Approve. Eh. Okay. Bakwazi ukungena bebaningi? Ngicabanga ukuthi bayakhona. Yeah. Sobona. Angena phela lo muntu. Okay. Bafo kunjani? Sikhona sikhona futhi njani? Hayi ke kuyaphileka bafo ngicela umsindo la. Yebo. Kuyaphileka. Eh ngiyayizwa indaba yini futhi ngiye ngathi ukuyilandela impela. Yebo. Kodwa ekuyibukeni kwami ngibukele mina ne negama lakho. Yeah. Cause ngicabanga ukuthi bonke labantu abakuvotelayo nami angikaze ngikubone ukhankasa kodwa ngicabanga ukuthi bonke labantu abakuvotelayo bakuvotela ngoba bekuthanda nomculo wakho bowuthanda. Yeah, yeah. So wena uma uthi uzohoxa uzohoxa ngokwenza njani ngoba phela abantu abakuthandayo ngeke bekuyeke ukuvota even wena ungathi uyahoxa manje. Yeah. Cause ukuhoxa kwakho akusho ukuthi nabo bazothi hayi ngoba usushilo wena siyahoxa. Angithi bona bayazi bayakuthanda nomculo wakho bayawulandela. Yeah. Lokho ukuthi wena uyahoxa angeke beze bekuthathe cause bona ekugcineni bayakufuna ukubona usuphumelela nokuyinto eyakwenza ukuthi ube la emculweni ngoba nawe awufuna ukuthi ulungise ekhaya kulale kudliwe emakhaya. Yeah, yeah. So manje No, wena ukuthi ngicela ukuthi mhlawumbe siqale siyilungisela elo elo elokuhoxa bengingakaze ngilikhiphe ukuthi mhlawumbe ngiyahoxa yabo. So ingakho ngiqhamukile ngathi angikhulume nabo abalandeli ukuthi mhlawumbe ngenze kanjani. So ngicela ukuthi mhlawumbe kukho konke ke bhuti ozokukhuluma mhlawumbe bhuti omdala ukuthi uzame ukuthi mhlawumbe ucwece mhlawumbe ungalifaki igama lomculo othile mhlawumbe okhona kwi-competition yabona. Hayi khule no hayi aba igama lo labaculayo angeke ngilisebenzise kuwukuthi nje mina Yeah. ngifuna ukuthi nawe izinto like njengoba ukhuluma njengamanje kuningi okwenzakalayo ngalento ye-competition mhlambe nawe okuthe kwangakuphatha kahle okunye kwakho njengoba uzudecide ukuthi ube live. Yeah. Mina ngokwami sengithi yekela abalandeli bekukhombisa uthando kuphela. Yeah. Ilokho kuphela okubalulekile mfowami ngeke ngidlale ngawo. Ekugcineni abalandeli bayakuthanda bayafuna ukubona uphumelela wena okwakho ukuthi uyekele abalandeli benze lokho abafuna ukuthi ukuthole wena kulento yonke eyenzakalayo because ngeke uze ubashintshise umqondo. Yebo. Sebevotile iy'mali zabo bayikhipha bayeke beqhubeke. Okwenzakalayo kuyokwenzeka kodwa nje bayeke abalandeli beqhubeke mfowami. Yebo. Hayi ilokho No, nje phela eh yeah, no ukuthi engifisa ukukudlulisa kubantu ngoba ngiyabona kuma comment mhlawumbe basakhuluma indaba ukuthi ukuhoxa kwasha kwacima yabo. So ngifisa ukuphinde kuphinde futhi ukuthi elokuhoxa angikaze ngiliveze futhi angiboni ukuthi ngizoliveza but ngizozwa ngabantu ukuthi bona bathini yabo. Elokhoxa bengazi ngiliveze kwamanje because ngicabanga ukuthi abantu bavote ngey'mali zabo so akukho lula ukuthi nami ngize ngithathe leso sinqumo sengawukuthi abantu angibacabangeli yabona. Impela kunjalo kunjalo. Sengawukuthi abantu angibacabangeli abantu bavotile so nje angeke ngize ngifike leso sinqumo leso kodwa kuzoya ngabantu ukuthi bona bathini uyabo. No ukuthi mina nje sengikhulumela nje ngokwami into vele engicabangayo ukuthi abantu bami ngazwi linye bathi ulimithi fusegi siyaphambili. Yeah. Njengoba iy'namba ke ziyayikhulumela akekho umuntu ophikisa iy'namba ngoba singakhuluma mhlawumbe ngokuthi amazinga kanjani njanyana kodwa iy'namba ziyayikhulumela. Yeah. Yeah. Lokho-ke ngeke sikuphike ekugcineni because inkulumo mpikiswano ingasebenzi ngoba mase sibheka iy'namba iy'namba ey'khulumayo njengamanje. Yeah. So ngicela ukuthi No. No ngiyakuzwa bhuti ngiyakuzwa. So ngamanye amazwi ubhuti uchaza ukuthi mina sengingaqala ngikhankase ngoba bengingaze ngikhankase kahle kahle yabona. So ngamanye amazwi ubhuti uchaza ukuthi mina sengingaqala ngikhankase ngalo mcimbi lokuthi abantu abaqhubeke bavote. Wena bafo dedela abantu. Yeah. Phela. Nami cha nami ngikhona epejini lakho kodwa bengingakaze vele ngikubone ukhankasa kodwa manje sengithi ke dedela abantu. Yeah. Okwakho nje ukuthi udedela abantu kuphela uphume ey'ntweni ey'seceleni nezokuthi ezokwenza ukuthi ugcine uphazamiseke emoyeni nje ukuthi udedela abantu benze abafuna ukwenza abantu kuphela. Hayi no. Kuyezwakala bhuti ake ngifake ngizowafaka nje bebe mbale and then bese mhlawumbe ngibaleka. Okay bhuti, hayi ngiyakubonga mina. Yebo. Ngingasambuki. Ish, shisa nokushisa. Okay, uyezwa yedwa. Okay. Uba ungwi. Akangeni lona, angazi kwenze njani. Noqala i-start i-adding umlando. Okay. Yebo. Yebo, sawubona. Oh, Yebo, njani? ngiyaphila, njani? Unjani? Ngikhona, ngicela ingaveli because kumnyama la, Yebo, yebo, ngizwa. angina-electricity. Unomgcagco wamanqele lo. Bengithi mina umbono wami ucishe ufane nokaBhu. Abalandeli ngoba sivota nje awukwazi ukuba-disappoint. Endabeni yokuthi yini after yonke lento kuzoba ney'nkulumo zokwenzenjani. Iy'nkulumo y'hlezi ziba khona, kuyadlula, ayikho into no-trend-ayo ngento embi, bukayo e-trend ngento embi bese iyadlula, qhubeke phambili. As long une-backup yethu ezabalandeli ithi iya phambili, cabanga ukuthi akukho into engakuvimba, ungaqhubeka ukhankase. Okay, hayi, Ngiyabonga. siyabonga, siyabonga. Siyabonga kakhulu. Angazi noma sekhona ofisa ukungena la. Okay, yeah, khona ungena. Cha bafowethu, ngiyayizwa into eshiwo abantu. Nakuba elokhoxa mina ngingakaze ngiliveze. Into engingakaze ngiyenze, ngicabanga ukuthi iyodwa eyokukhankasa noma ngiphoste ngaloya mcimbi, yabo. So akaze ngiphoste ngawo. So ngibone ku wrong ukuthi kuze kudlule amaviki amabili ngingaze ngikhulume ngomcimbi, ekubeni abantu sebengithathe bangibeka kule position engikuyona. So sengingawukuthi nami angibacabangeli futhi angibaboni futhi angibabongi ngalento abayenzayo, yabo. So la esebengibeke khona abantu, lokho ngiyakujabulela, ngiyakubonga kakhulu. Noma kukhona lezo vunguvungu ezikhona, phela vele hlezi ikhona ivunguvungu uma kuyi competition, ngoba ilona lo ufuna kuwine lo asuke emvotelile, mayisuke engasawinanga. Nokuthi ke lento ye-mother of all vele isaqhubeka, kusangenzeka mhlawumbe nami ngiyithole sengiku number 2, yabo. So kusekuningi okusangenzeka, yabo. So akukapheli. Ngicabanga ukuthi bafethu asikiyeke ukuthi mhlambe sibe nokugxeka okuthile noma sibe nokwethukana competition engakapheli, ngoba abanye abantu abalandela abanye abafowethu bayavota nabo. So mhlambe nabo kuzokwenzeka ukuthi mhlambe kushaye leli viki elizayo, mhlambe sebekuleli ukhuzana bakuyona, sebekule position engikuyona, mhlambe mina sengehlile, yabona. So ngicela ukuthi bafowethu nabavotela mina, abavotayo, ngicela ukuthi kungabi bikho la abazohamba beyokhuluma kabuhlungu kulaba abavotela abanye abafowethu esinabo kwi-competition, yabo. Ngicela ukuthi uma nivota bafowethu, nivote ngokuthula, ningafaki inkulumo yamanye amaqhawe ekuvoteni kwenu. Votani nina nge-peace, ukuze kuzothi noma kwenzeka, ngisho ukuthi sizowina, ukuze kuzothi noma kwenzeka sinqoba, sinqobe ngokuthula. Iy'nkulumo noma zizoba khona but zingabi ningi kakhulu, yabo. Ngicela ukuthi nje abavotayo bengabi nomsindo, nalaba futhi abavotela amanye amaqhawe akhona lapha kwi-competition nabo bengabi nomsindo mhlawumbe kulaba abavotela mina, yabona. So ngiyacela bafethu ukuthi bafana, mantombazane, bobhuti, Wonke umuntu okhona, uma nivota, votani ngokuthula bafowethu. Ningeyisi abantu, ningethuki abantu abaseceleni abavotela amanye amaqhawe, yabo. Lokho uma uzovotela mina bese uthuka omunye umuntu ovotela elinye iqhawe, okusho ukuthi uchaza ukuthi lo muntu uzokubuka kanjani, uzongibuka kanjani mina, ongithi uzothi kusho ukuthi imina ophehla lolu dweshu lolu, yabona. So ngicela ukuthi nivote ngokuthula, nenze lento enifuna ukuthi yenzeke nina. Uma ukuthi nifuna ukuwina, nenze lento eniyenzayo, nivote, but ningalokhuzani, ningabathuki abantu. Nani ningale bamanye amaqhawe akhona, ngiyacela bafethu ukuthi uma nivota ningasethuki, yabo, noma ningabethuki laba abavotela mhlampe thina, ngoba nabo mhlampe ingoba bevota befuna ukuthi mhlampe bewine noma mhlampe kuzobajabulisa lokho, yabona. So ngicabanga ukuthi kwi-competition umuntu uvotela umuntu asuke efune ewine ngaleso sikhathi, yabo. So nami uma kukhona ozowina, uma sekufike isikhathi somcimbi, angeke futhi ngize ngixabane naye, ngeke futhi kuze kuthiwa mhlampe angisekho happy ukuthi mhlampe angisawinanga. Isikhathi sami sobe singakafiki, yabo. Isikhathi sami sobe singakafiki futhi ngempela ngempela ngiyosilinda uma ukuthi kumele ngisilinde. Uma ngingawinanga noma ngiwinile futhi, ngiyokujabulela lokho. Uma ngingawinanga futhi, kuyobe kukhomba khona ukuthi isikhathi sami singakafiki. Lo muntu oyobe winile ngiyombongisa naye mhlazane ewinile, uma ukuthi ukhona oyobe winile kula maqhawe akhona esinawo lapha, yabona. Ngifisa ukuveza futhi lokhu ukuthi kulezi zimpi zikamaskandi angitholakali futhi ngeke ngize ngitholakale. Angifuni futhi ukuyibona nginomuntu ekusekuthiwa angisezwani naye. Bonke abafowethu abakhona endimeni nabakhona lapha kwi-competition, anginawo nencane inkinga nabo, siyakhuluma, siyaxhumana nabo, yebo, siyaxhumana nabo abaculi, ku-right, akukho la. Futhi akekho umculo engixabene naye endimeni. Sekungabe yiphutha uma ukuthi mhlawumbe khona ucabanga kanjalo. No, akekho umculo engixabene naye. Siyakhuluma singabaculi, akukho la mhlawumbe engaze ngithi mhlawumbe asisazwani. Especially mina angixabene namuntu. Uma ngihlangana nomculo othile, ngiyambingelela, sawubona, yebo, ngiyaphila, sharp, yabona. So yilokho bafowethu, akekho umuntu engixabane naye nengizoxabana naye. But engicela ukuthi ngikuvezeke namhlanje ukuthi, well, abantu abaqhubeke bevote, nalaba abamanye amaqhawe futhi nabo abaqhubeke bevote, benze sure ukuthi amaqhawe abo nabo athole inamba eziphezulu ukuze ezokwazi ukuthi efikelele kwi-position le phezulu, uyabona. Asingalwi sodwa, singabandawonye, uyabona. Asingalwi sodwa, singabandawonye. Abafowethu laba lapha kwi-competition, abafowethu labo, angeke ngikwazi ukuthi ngixabane nabo, yabo. Ngisho ngathiwa mhlampe bona mhlampe banesifiso sokuthi mhlampe bexabane nami, ngiyokwenza sure ukuthi ngiyamfonela umuntu, uyabona, sikhulume, ngimtshele, bafo, angeke sixabaniswe abantu, uyabona. So bafowethu, asinaxabani sodwa. Akube igame lento, ayibe umdlalo lento ukuthi usibani bani seku-number one. Bafethu, asivote ngamandla ukuze sizokwazi ukuthi simhlule, simehlise lapha ku-number one, yabona. Uma esehlile ku-number one naye use okay, so naye lo mfana lo, okay, naye lo uma esehlile naye angalwi, akabuye naye enze umdlalo lento ukuthi ngifuna ukubuyela kule position ebengikuyona. So bafethu, asingali indawo, asikho isidingo sokulwa. Lento yokulwa, especially kumaskandi, ngicabanga ukuthi iphelelwe isikhathi futhi angiboni ukuthi iyoke isebenzele thina ezibandla, especially ibandla elisafikayo, yabona. So bafethu, ngiyacela singalwi, asiqhubeke sibe abandawonye, sizame ukuthi okay, yeah. So isimemezelo ke enginaso, okay, well ke ilokhuzana indaba ye-mother of all, ngicabanga ukuthi sengiyikhulumile. Bengaqhubeka abantu bevote njengoba abantu bekhuluma, ngiyabona nakuma-comment. Sengikhulume kakhulu bafethu. Lento ka-live angiyijwayela, ngijwayele ukungena kuyona, so nizongixolela uma sengikhuluma, sikhuluma nami sengikhuluma into okungeyiyo, yabona. U-live ngicabanga ukuthi ngigcina ukwenza uma ngisuke ngikade ngikhiphe i-album, mhlampe kawu-three, mhlampe kawu-two, yabo. Angiphinde ngingene indaba ya-live, yabo. So uthi ungakhali phela lo mfokana la, hayi lutho. Hhayi ukukhala lutho, ukukhala lutho, ngazalwa enkanini. Ya, isimemezelo ke, isimemezelo bafethu enginaso, isimemezelo enginaso esokuthi kusukela manje uma kudlula le competition e-Mother of All engikuyona, vele sengikuyona already, uma kudlula le competition engikuyona ngiyocela ukuthi nanoma yimuphi nanoma yimuphi umhleli mhlambe noma wama awards noma mhlambe wama competition athile, ngiyacela ukuthi mina angi-count out. Akusikhona, akusikhona, akusikhona ukuyithwala noma ukuba phezulu, but ukubalekela ukukhuluma nokwesaba ukukhuluma angikwazi, kangehlula ngakuchaza lokho naphambilini. So ngiyacela bafowethu ukuthi emva kwale competition, i-competition e-Mother of All, indaba yama competition ngiyayibonga, ngiyaku-announce lokho kunoma yimuphi umuntu ojwayele ukuhlela ama-competition. Ngiyacela ukuthi eminyakeni ezayo kusuka la kuya le, ngiyacela ukuthi indaba yama-competition ngiyayibonga, ngiyayibonga, ngiyayibonga bafethu, ngiyayibonga. Isiyohlangana nje emcimbini uma ngizoperforma, ngizoperforma, sihlangana lapho singabalandeli, siyajabulisana kuba nje ya, but ama-competition ngicela ukuthi ngithi khumu kuyona. Okwe-Mother of All asiqhubeke bafethu sivote. Angihoxanga, angizuhoxa, but ngiyahoxa, ngizokugqamisa lokhu, ngiyahoxa endabeni yemincintiswane. Imincintiswane ngiyahoxa kuyona, akaze vele ngaze ngayikhonza naphambilini ngoba iyakhulumisa. So njengomuntu oyenqena ukukhuluma bafowethu, ngicabanga kulo live ngicela mhlawumbe ngiyaqala ngiyagcina ukuba live kulo nyaka. Ngiyacela bafowethu ukuthi uma nibona i-competition ningalifaki. Sengisho nje laba abahlezi benesifiso sokungivotela, ngiyacela bafowethu uma kukhona i-competition ekhona igama likaLimit ngicela nili-count out lapho. Abahleli bama-competition uma bekhona ngicela mina bezama ukuthi bengi-count out. Akukhona ukuyithwala noma futhi akukhona ukuthi mhlawumbe sengixabene nobani, ingoba ngiyabaleka, ngahlase ngibalekela ukukhuluma. So ngiyacela bafethu ukuthi ama-competition ngithi ukubeka amakhokho phansi, noma noma ngingaze ngingene kakhulu indaba yayi competition. So bafethu ngiyacela ukuthi indaba yama competition kusukela namhlanje, nokuthi uma ukuthi khona oyirekhodayo, uma ukuthi khona oyirekhodayo ilokhuzana lo live lo, ngicela ukuthi mhlawumbe bewushare ukuthi ama competition bafethu ngiyacela ukuthi ngingafakwa kuwona emva kwale competition e-Mother of All. Yona ngikuyona vele angeke ngisaphuma, so okudlula yona i-competition nama awards noma ngabe yini ephathelene ne-competition ngiyacela ukuthi ngingabala kuyona kusukela namhlanje. Ngiyacela ukuthi ngingabala kuyona. Ngiyabonga, yabo. So ngiyabonga kakhulu ukuthi nibe nami bafowethu. Ngicabanga ukuthi sengifikela kumele ngiphethe khona, ngifuna ukukhuluma kakhulu ngaze ngibe nesidingo, yabona. So bafethu ngiyabonga kakhulu ukuthi sihlangane. Hayi, ngicabanga ukuthi kulo nyaka bengigcina ukuba live, bengigcina ukuba live bafowethu. Angijwayele ukuba live, nento ka live angiyijwayele, nginokuzenzela ama-video nje TikTok kube yilokho, ya, yabo. So bafowethu ngicabanga ukuthi wonke umuntu uzwile, nobe khona noma ngabe umhleli womcimbi noma ngabe umhleli wama-competition, bafowethu mina sengibukela ukulokhuzana ukuhoxa nje kwezama-competition, noma ngabe i-competition yani yonke i-competition engakufikela ekhanda, mina ngiyacela bafowethu ukuhoxa kuyona, yabo, ngoba ngicabanga ukuthi abantu bake babona ukuthi mina even lezi zinto lezi zakwa yini lento lezi zokulanda ama-platinum, ama-platinum namalokhuzana, akaze ngize ngiyihluphe ngaleyo nto, ngoba ngikholelwa ekuthenini mina engakuzela ukuzoculela abantu kuphela, yabo, noma bengeke bengithandeke phela bonke abantu, ngoba phela kuhlezi kuzoba khona abantu abangezukuyithanda into oyenzayo, futhi nabo bekho wrong indlela abezwa ngayo, yabo. So bafowethu Ngiyabonga kakhulu mfethu, niqhubeke nokuvota. Niqhubeke nokuvota. Cha bafethu, ngiyaxolisa kakhulu kulaba abathi bengingamele ngilokhuzane kuma-competition. No, angiphumanga kuye imali abafone ngikhona, but kwamanye alandelayo ngiyacela ukuthi ngithi ukuthi qhuma ubone. Ngiyabonga. So ngiyabonga kakhulu bafethu, ngicabanga sengifike ekugcineni. Awucishe lapha mfana, cishe lapha, cishe lapha, nicishwa lento.